Uyabona bhuti wami, Zalo. lo nyaka yinye ingoma letakujuba umnyaka. Angifuni ukungena deep. Angifuni Yes, sir. angikwati kuswima bhuti, angeke ngingene deep. Ha? Washa! Washa! Ah, lo nyaka. Awuye lo futhi nyaka. awutatateli kule ngoma lena ubhudutela isiye bantwana isema 2000. Yebo, son. Uyishaya slow le bhuti yethu thine. Thine betintresi thine lesahanjelwa bhuti wami, Yes, yabona. son. Lapha nje kusimple bhuti. Ufune nje uthi. Yabo. Yes. Okay. Okay. Honko nabuyazi. Ushone phansi. Uthi honko tu. Etulu. Ubuye uthi honko phansi. Yabo. Kuphele salo. Bhuti wami. Ilungela thina tidudu. Uthi mafika izolo bhuti wami engidibana naye, uthi awudlela behlala ngisile semgungundlovu k cousin. Yes, Kunjani? sir, Uthi yes. nayo ishop, uthi yini oyiphethe esandleni? Ha? Uthi mina liphepha nje. Uthi phepha lami lelo, usakulele enye ingoma yami leyo usafuna kuyikhompoza, wathi uthi sengiyi-check ha wayithatha like ingathi khona into la kayisetheko ngemva lokho ngayiva seyisemsakatweni. Ezalo le ngoma le yabhalwa nguwe le. Futhi angifuni ukungena deep. Yabona bhuti wami, le ngoma mane bhuti, yabona ingoma lena Hayi, ayisiyo kuyasala. Man. Ayisiyo ekudlala umqashweni lena. Ithi nje le ngoma lena bhuti wami, lena yekudlalwa ekhaya. Akunanzaba ukuthi unabo 5 years wabaleka ekhaya wabhunguka. Zalo, lo nyaka siye ekhaya salo. Ithi nje le ngoma lena asiphelele ekhaya. Ya futhi ekhaya kusekhaya, kuyoshintsha nje kusekhaya. Noma kanjani zalo. Akunandzaba ukuthi wahanjiswa ngisiphi isimo. Wahanjiswa ukuthi awukhona ukuthenga igrosa lakhaya, wahanjiswa ukuthi bakhiphe inyumbana bathi hey, hey wena salo ngalokhu awuthengi ukudla thina, noma-ke lokunye wahanjiswa ukuthi waganga umntwana. Eish, Waphela Zalo. kenteka futhi ukuhanjiswa, wahanjiswa simo waganga umntwana. Basalungisa Zalo. ukuthi Oh, oh. oh bhuti, but Bathi nje zalo. lengikushoko mle bhuti. Zalo, zalo wami. Yes. Lengikushoko bhuti wami, noma waganga umntwana, Nkosi thola yami. loyo muntu lothi akuchuba Eish. akuyise ekhaya, uthi athi inkosi yami nangabe bodla kahle. Liduna lelo. Athi bodla kahle mani. Liduna. Kwangifukela mani lo mntwana wasuke ngaya. Eish. Ubeka leso sizathu nje swamakuliswa yini, yabona? Eish. Athi hey. Ah, zalo. Abesene nje. Lo nyaka ngicela sonke siye ekhaya zalo. Uthanda ungathandi umoya. Uthanda ungathandi, sicela bonke abantu lo nyaka siye nje ekhaya. Noma ngabe ubuya sowubayita nkosi yami. Ekhaya. Noma uphethe livosa level. Hayi kona lo nyaka man. Esipayile nkosi yami. Ekhaya. Ekhaya mani, uthe wayiments. Hayi.